أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. uAllah uyaqhubeka nokuxwayisa abantu. Umdali uyasithanda. Uyaqhubeka nokusixwayisa. Subhanallah. Yizwa kuAllah uthini? Ya ayyuhan nas. O bantu. Inna wa'da Allahi haqq. Ngempela isithembiso sika Allah siyiqiniso. Lento Allah ntela ukuthi izokwenzeka iyiqinisa iwona manga. Subhanallah. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Allahu akbar. Lalela ukuthi Allah uthini? Uthi ngakho ke ningayivumeli impilo yalomhlaba ukuba inikhohlise. Isithembiso sika Allah sini siyiqiniso. Ningayivumeli impilo yalomhlaba ukuthi nikhohlise. Subhanallah. Wala yaghurrannakum billahu al-gharur. Allahu akbar. Ukuthi inikhohlise mayelana noAllah. Ningayivumeli impilo yalomhlaba ukuthi inikhohlise. Inikhohlise mayelana noAllah. Ningakuvumeli lokho. Allah uyanikhuza. Umdali wenu onithandayo uyanikhuza. Subhanallah. Lalelani ukuthi Allah uthini? Lalelani kahle. Ma Nazaretha, ma Roma, ma Kristu nonke ngokwemkhakha yenu. Ma Watchtower, ma Juda, ma Hindu, nani nonke nina enikhonza amadlozi. Lalelani nilalelisise. Ma bid'atis, nina enizibiza ngama Muslims, nibe nibhizi nemfakela kule nkolo le yeIslam. Niyibona ngathi right, niyibona ngathi nenza kahle. Lalelani ivesi elandelayo ukuthi Allah uthini kini. Isexwayiso sakhe. Subhanallah. Suratul Fatir, surah number 35. Verse 6. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Subhanallah. Lalelani ukuthi Allah uthini? Ngempela usathane uyisitha senu. Anginiphindele. Ngempela usathane uyisitha senu. Niyamuzwa Allah uthini? Fattakhidhuhu aduwwa. Mthatheni njengesitha. Usathane maNazaretha. Noma ningamkhonza kanjani egameni likaShembe, angeke anithande, uyaninyanya niyingane kaAdam, uyisitha senu. MaKristu, noma usathane ningamkhonza kanjani egameni likaJesu, angeke yena azanithande, uyaninyanya ngoba niyingane kaAdam. Ma Watchtower, noma usathane ningamkhonza kanjani egameni likaJehova, angeke azanithande, uyaninyanya ngoba niyingane kaAdam. Ma Roma, noma usathane ningamkhonza kanjani egameni likaMariya ocwebileyo, angeke yena azanithande, uyohlala eninyanya ngoba niyingane zikaAdam. Wakufungela lokho. Nani nonke nina enikhonza amadlozi nenikhonza izithombe, noma usathane ningamkhonza kanjani egameni lamadlozi, egameni lamadimoni, egameni labantu abangasekho, egameni lamathongo, kodwa yena uyaninyanya, angeke azanithande ngoba niyingane kaAdam. uAllah uyanitshela namhlanje ukuthi ningalinge nimthathe njengomngani wenu, mthatheni njengesitha. Kodwa manje ningakholwa, usathane nimthatha njengomngani wenu, eloke ninyanye kanjalo,
kodwa nina nimthatha njengomngani wenu. Subhanallah. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Subhanallah. Uyalimema uSathane, uyalimema idlanzana lakhe. Sathane ukhanda igroup yakhe. Subhanallah, ukuthi libe ngabangani bomlilo njengaye. Nonke nina nginibalile. uSathane uyanimema ukuthi nibe idlanzana lakhe, uniphosela lentambo yakhe yobuKristu, yobuNazaretha, yobuRoma, yobuWashtawa, yobungoma, yobunyanga, yobuHindu, yobubhid'a. Uyaniphosela uSathane uthi bambelela nonke, nginidonse kancane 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 ngincane. Nginidonsela kuphi? Egeheni lomlilo, emlilweni ongenamkhawulo, lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. uAllah uthi phendukani isikhathi sisekhona. uSathane uyaninyanya, akanithandi, angeke azanithande. Noma ningamkhonza kangakanani, noma ningamjabulisa kangakanani, kodwa yena ngoba niyingane zika-Adam angeke azanithande. Subhanallah. Sengathi umdala ngazivula amehlo, azivula ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.